ngifisa ukutshela ukuthi angisasiyo intombi. Ini? Angikuzwa mina. Uthini kumina? Ma ngiyaxolisa. Uthini kumina? Angikuzwa. Ungibizele la ukuthi uzothini, uthini? Uthini kumina? Khuluma ntombazane. Angikuzwa. Ma ngiyaxolisa. Angizwa. Angikuzwa. Awusayi nje wena emhlangeni ngoSeptember? Ngiyaxolisa ma. Waze wangiphoqa Mendi. Waze wangiphoqa mntanami. Kwenzakale njani? Kwenzakale njani Mendi? Khuluma nami. Welcome back to our exciting show esibiza ngokuthi Inkomo kaMama season 2. Kama lami nguStufuza Dlangamandla Zulu, umngwenya nkomo Savukazi Mvuleni, intokazi zalama Mkhize. So ke ngiyanibingelela nonke sizwe sikaPhunga noMageba. Ngezwile ke kade nikhala kakhulu kwi comment section nisibhalela ukuthi hayibo inkomo kaMama yashonaphi. Sibuyile ke manje okwamanje sisavakashele eNanda eMawoti njengoba nibona njengamanje sivakashele kwi-AM Khonto Lodge indawo esisashuthela kuyona okwamanje because sivakashele la eNanda eMawoti. Sisazoza nangakini mina ngiyathembisa. Sake bazosichazela kabanzi ukuthi basibizeleni kwenzakalani. This time around asifoni ke sifonele abo boyfie abathathu umntombi bamama kubantu abasibhalelile. Asifoni siyakhona nizozibonela ngokwenu. So ke asibabona. Ngiyanibingelela nonke babukeli beBlack Life TV kuhlelo esibizwa ngokuthi Inkomo kaMama season 2. So igama lami nguStufuza Dlangamandla Zulu. Njengoba sivakashele ke i-guest today, it means ikhona lento le esenhlizweni yakhe afisayo ukuthi ayikhiphele kumzali, nafisayo ukuthi ilungiseke nje kahle ngale kokukhuluma okukhulu noma ongaphezulu kwamandla. So bezosichazela kabanzi ngaye nginalento ayizele asike sizwe ingabe siphathelene. Sabona kanjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi igama nesibongo nendawo ohlala kuyona. Igama nguNthabisengo wakaMsezane. Ngihlala eMawoti. Ubani uMsezane? uMashoba uVezi. uVezi. Yes. Oh, okay. uVezi akusu. Okay, ngathi ngiyaphambanisa. Okay. So ke ngicela ungichazele ngempilo yakho. Ukhulele endaweni ekanjani? Ukhuliswa abantu mhlawumbe obancomayo ukuthi bakukhulise kahle noma kukhona la ukhalaza khona ngendlela owakhuliswa ngayo? No, mina ngikhulise kahle nkosami nje. Ngikhulise kahle ngothando. Nje ngikhule kahle nkosami, kukho nje ngakhala ngakho. Okay. Yeah. Ukhuliswe umama nobaba bebamsene noma umzali wedwa? Ngikhulise umama nobaba. Okay, nihlala nonke ekhaya? Yes. Oh, all right. So uthando ke into yaziyo? Yeah, lukhulu. Okay. Uma mhlambe the time nje usasanda kuthomba, ngisho kade wathomba. Yazi ngithomba? Yes. The time usasanda kuthomba, indlela ayikhuluma ngayo nawe ungakathombi nendlela ayikhuluma ngayo nawe usuthombile, mawuqaphela kahle iyafana? Cha. Ayifani. Okay. Ubekisa emhlangeni mhlambe uhambe entombini? Yebo. Bengiya. Ubufila kanjani ngalonto? Bengithanda futhi. Ubukuthanda nawe, hayi ukuthi ubuphoqelelwe? Cha. Oh, okay. So ke ngicela sivele sihlala phezulu kodaba. Ngichazele kabanzi ngawe nomuntu wakho noma mhlambe uex muntu wakho lo
okonile ofisa ukuthi ukhulumisane noma ngokoneka kwakho? Nihlangane kumuphi unyaka and nihlanganele endaweni kanjani? Yaqala kanjani i-relationship? Okay, so sahlangana e-barber shop. Une-barber shop, ngangiphelezela umngani wami. Okay. Wayekhona and then lapho-ke nje sahlangana khona because wacela amanamba wami kumngani wami and then that's how we started talking. Because kwenzeka-ke ngagcina sengimiya kanjalo-ke. Okay, nihlangane kumuphi unyaka? Sihlangane ngo-2024 Last year, kuyiphi nyanga? ngoJune. NgoJune. So nathandana naze nafinyelela ekuthenini niyalala. Mhlambe nasenesikhathi singanani? Bese siside isikhathi because lokho kwenzeke around January. This year? Yes. Okay. Mhlambe uke wamtshela uma ukuthi okay, ngiyazi vele ukuthi kunzima ukuthi sivesane sisuke nje siqonde nje kubazali sibachazele ukuthi hayibo siyajola phela thina manje. Ngiyazi ukuthi kakhulukazi indle emnyama mhlambe umlungu-ke angakwenza angazi, mhlambe amandiya bangakwenza angazi, but thina indle emnyama akukho kulula uvesane usuke nje utshela umzali ukuthi uyajola ebuncaneni bakho. Babona ngamandwendwe nje sekuthiwa ayeza mekukuthi ayeza. Asikwazi ukuxoxa ngomjolo wethu. So uke wamuthi fahla noma uke wamtshengisa ngezinye indlela ukuthi hayibo mase ngikhulile khona umunye umuntu esengibonana naye and ngiyamthanda? Cha. Bulokhu ufihlile? Yebo ngifihlile because like i-pressure from ekhaya nayo manje la ngithemba ngayo. Like nje iyo i-pressure beyinkulu kakhulu. Okay. Bengengikwazi. Uwena mdala noma umncane? Enganeni zakweni? Or imini oqala ke noma. Okay. Mhlawumbe uma ngabe u-based naye noma nje uma nje le kude akuyena umuntu enikhuluma naye nangezinye izinto nje efihlekile? Siyakhuluma nje ngayo yonke into. Wase uyamfihlela-ke ukuthi usunophezini. Unjani ukuthetha uma? Hawe ma. Uyi-thethist? Kanyamba. Hey! Okay. So manje-ke injani i-relationship yakho no-person wakho? Senihlukene noma nisathandana? Sisathandana. Ukuphethe kanjani? Sa-right yena. Usa-right akakakuzibi? Ngisho sengasafani nasekuqaleni like from qaleni. Isaqale i-relationship? Yeah, kodwa yena usa-right. Okay, uyaprevent? Cha. Hey, no ngekuzwa. So njengoba fanele simfonele uma noma siye kuyena, mhlambe ngabe ukhona noma akekho ukuze uzokwazi ukumtshela ukuthi hayibo mazi yakhala phela manje? Ukhona. Ukuhamba naye? Bengicela ukuthi angiphelezele. Ha, uthe uya kuphi? No, ngimtshele nje ukuthi khona la ngifuna ngiphelezele siyakhona. Vele akajwayele ukubuza because uyathanda vele ukuhamba nami. Awugqoke icathulo zamama. Asike sithini nawe usunendodakazi ngelinye ilanga and indodakazi yakho ikhule qonana nokuthi yenze ngendlela owenze ngakhona njengoba ufisa uzomtshela. Wena bongenza njani? Ngeke ngize ngibe proud ngayo. Nje bengizophoxeka kakhulu futhi as much as ngiphoxekile namanje. Usufikele ku-25 years? Awafiki kodwa usudlulile ku-20? Okadluli? Okay, ubhuti lo okonile uyasebenza? U-own a-barber shop. Oh, okay. So imali iyangena hayi ukuthi uyahereza ngale ndlela enzima? Even though emsebenzini kubuye kube nama-ups and downs wakhona but kuyazameka. So uyathemba ukuthi angakwazi ukuyikhipha inkomo kamama? Iphakethe lakhe limi kanjani mekukuthi uyazi? Ngalapho-ke
Anginayisho kodwa ubengithembisa yena futhi ubengithembisile. Okay. So akaze angithembise into angayenzi. Okay. So usafuna ukuqhubeka nobudlelwane benu noma ufisa ukuthi akhokhe inkomo nje then sungaboni ukwenzakalani ngalokho? Yena ngiyamthanda. Okay. Usafisa ukuba naye? Yeah. Okay. Singicela vele simlande kumakho nizokwazi ukuthi umtshele. Ready? Yebo. Sicela silande umama. Siphinde sinamukele futhi babukeli bayo eBlack Life TV kuhlelo esibiza ngokuthi inkomo kamama. So umama-ke sesimlandile uma basisi. So angazi ukuthi kuzohamba kanjani. Let's hope angeke kuze konakale kakhulu. Vele konakele but asithembe ukuthi ngeke kuze kube ngaphezu kwamandla. So-ke asesibuka ukuthi ngabe kuzohamba kanjani. Sabona mama kunjani? Ngiyaphila njani ntombazane? Ngiyaphila nami. Mina ngumamntolo ngandlela. Uhlelo oze kulona luthi inkomo kamama. So ngibhalelwe nango usisi la eceleni kwami. Ngesimanga sokuthi khona into ayifisayo ukuthi ayikhulume nawe. Kungeve kuthiwa ninoba u2. Mhlambe ubone kungcono ukuthi akhulume nje kukhona nabanye abantu eceleni. Because lento afisa ukisho kuwena engathi ingaphezulu kwakhe ingaphezu kwamandla. So ngicela ukwazi nje ukuthi uma bani nanokuthi uyamazi usisi. Yebo igama lami nguThobile ngwaMsezane nguma wakhe ngiyamazi umntana nomeni. Oh okay. Ngokubuka kwakho nje njengomuntu omdala izikhona izinto oyisolayo mhlawumbe umntwana umbona ukuthi hayi usekhulile ke ngalezi nalezi useya-understanda lokhu nalokhu. Yeah, khona ukushintshela nje. Yeah. Okay, mevuke umthume esitolo nje vuka useqala geza ubuso. Asule nenyawo. Yes. Ashintshe ney'ngubo. Yes. Oh okay ngiyakuzwa. Kunokuthile ke acela ukuthi akhulume ngakho nawe ngiyazi uthe kumina ushilo ukuthi niya kwenye indawo wangacicisela ukuthi liwapi ubeza la ekhaya ke uhlelo elithi inkomo kamama loka Black Life TV. So ngicela umuntu isikhathi sakho nje nesineke sakho umlalelo ufisa ukuthini kuwena. Yebo ngiyakuzwa sisi. Ngiyabonga. Ngicela ukukhulisana mama. Uqala ngitshela ukuthi mama ngiyakuthanda futhi nawe uyazi ukuthi ngiyakuthanda. Ayikho mina into engayenza ukuthi ngihlukumeze wena noma mhlambe kanjani. Ngikunizele namhlanje ku Black Life TV ngoba bengifisa ukudisclose kuwena ngikutshela ukuthi ngifisa ukutshela ukuthi angisasiyo intombi. Ini? Angikuzwa mina. Uthini kumina? Ma ngiyaxolisa. Uthini kumina? Angikuzwa. Ungibizele la ukuthi uzothini uthini? Uthini kumina khuluma ntombazane? Angikuzwa. Ma ngiyaxolisa. Angizwa. Angikuzwa. Awusayi nje wena emhlangeni ngoSeptember? Ngiyaxolisa ma. Waze wangiphoqa Mendi. Waze wangiphoqa mntanami. Kwenzakale njani? Kwenzakale njani Mendi? Khuluma nami. Ma ngiyaxolisa. Khuluma nami. Ngicela umchazele uma ukuthi kwenzeke nani. Khuluma nami Mendi kwenze njani? Ma ngahlangana nomfana esayongiphelezela umngane wami. Ngase sathandana kanjalo kwaze kwafika ekuthenini sisiyalala. Kodwa ma ngiyaxolisa. Kubani lo mfana? Usiyanda malo ogondana ekhaya. Usiyanda lo lapha la gonda khona ingane. Yebo. Uyamazi ngento ma. Yebo.
Uphi yena? Naye ukhona njengoba nami ungibizile la. Ngiyamfuna ukumbona manje kepha. Ngifuna ukukhuluma naye. Singahamba siyambona ma. Ngicela ningiphelele. Awuyinkinga sombona. Ngiyacela ukuthi sameni sombona. Asihambeni. Siphinde sinamukele futhi babukeli bayo eBlack Life TV kuhlelo esibiza ngokuthi inkomo kamama. Njengoba nimbona-ke sesifikile la kuhlala khona ubhuti and sizoxoxisana nje naye kabanzi azile ukuzolo. Kodwa-ke ngiyazi ukuthi nakanjani uzosichazela ukuthi ngabe uyasazi story noma cha. Sabona kunjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Ngiyaxolisa ukuthi vele sifike nje ungazi, singashongo, singafonanga. Ngiyazi ukuthi mhlambe bengingenze ukuthi ubhizinisi izinto zakho. Siyaxolisa kakhulu. Besicela nje isikhathi sakhe esincanyana. Mina nguMamtolo Ngandlela. Ngiphuma kaBlack Life TV kuhlelo elithi inkomo kamama. Ngiyathemba ukuthi uyamazi usisi esama naye. Yebo, sisi ngiyamazi. Uyamazi ne? Uyamazi ma? Ngimazi ukumbona uma. Ethombeni. Ngiyamazi. Oh. Okay. Ngicela igama nesibongo. Mina igama lami uSiyanda kaMazela. Mazela. Mazeka. Mazeka. Yebo. Oh, okay. Asihambi ke kahle. Futhi asihambi kabi. Asilwi but akuncomeki sihamba ngakho. Njengoba ungizwile ngisho ngaphambilini ukuthi igama lehlelo esihamba kulona lithi inkomo kamama. So ngiyacabanga ukuthi na kanjani khona into esemqondweni wakho manje oyicabangayo mengabe ukuthi sihamba nomzali nosisi la. Musu ukhala kakhulu. So ngiyacela wehlisa umoya ayekho umuntu ozokugwaza la. Ayikho uzokudubula futhi but uma uyadinga ukuthi axoxisana nawe kabanzi and uyena othe ufuna ukubona kahle kahle. So ngiyacela nje umnikeze isikhathi sakho nesineke ke umlalele nje ukuthi yini afisa ukubonela yona. Ngiyacela mawakhulumisana naye. Siyanjani? Ngiyaphila. Ngiyaphila. Ungenzani kodwa? Yini lento ongenzayo? Yini lento ongenzayo? Ningenzani ngempela kwenzakalani yini lento engizwayo and angazi ukuthi ngenze njani angikholwa nje angikholwa uzokwazi ukuthi unginikeze inkomo yami ngidinga inkomo yami ayikho into engizoyikhuluma njengamanje nje mhlambe nawe engangenza ukuthi ngibe right njengamanje ngidinga inkomo yami siyazwana mfana Angiyakuzwa mama. Yazi nje futhi uyanginyanyisa. Yazi. Kwayinawe nje. Ngabe uyakwazi uma akhuluma ngakho? Yebo, impela ngiyakwazi. Uyakwazi. Bohle usuthi uzomisa kanjani because umntwana lo akaqhuma ngetsheni unabazali. And now uyazi indle emnyama ikiyenze kanjani mekuthi khona la wone khona. Emzini wendoda ehloniphekile. So ithini plan? Neke naxoxisana nafika phi nosisi? Kona ke nje nisathandana? Yebo, sithandana. Ni right. Ngiyathandana. Sithandana nomthambise. Okay. Sithandana. Umthembiseni? Ngamthembisa ukuthi ngizofika kubo ngizokhokha. Ngoba wangitshela ukuthi umuntu wami umhlanga. Wathatha isinqumo sokuthi wenze njalo enganini yami? Wathatha isinqumo sokuthi wenze njalo? Kahle kahle mina ngumuntu ophantayo osami. Ngikunda abantu amakhanda. Kule ndawo lesiyakhele. Wena uzoba nawo 45,000 okhokhela mina. Uzoba nayo imali yokuthenga inkomo. Ngifuna inkomo yami manje. Ngifuna inkomo yami. Mama manje ngiyayifuna. Mama ngumuntu ophila ngokuphanta ngamakhanda mama. Imali ngikwazi ukuyenza kahle kahle ngoDisemba mama. Ngikwazi ukuyenza kahle ngoDisemba imali usisi bengisazokhokha kuphela ukuthi bengingazi ukuthi sihamba le ndaba yazafika kuwena mama. Bengazi ngempela ukuthi yaze la ngiphoqa. Axolisa mama kodwa nje imali mama. Ngiphoqa. Ngifuna inkomo yami. Kodwa 45,000 mama. 45,000. Ngiyayifuna.
Mama kwamina ngu-45,000 Ngifuna yona. mama. Anginayo imali. Ngifuna yona wengane yami ngifuna yona. Mama. Ngizoyenza iplan mama. Ngiyakuthembisa mama ngizoyenza iplan. Ngoba ngithabisenge ngisamthanda mama ngithabisenge. Ngisamthanda iplan mama ngizoyenza. Ngizoyenza iplan ngoba vele Bapha abazali bakho. Angisenabo mina mama abazali. Angisenabo ngoba ila ngihlala khona nje. Ashili mama. So kufanele ngibalansise njalo uma kuphela inyanga ukuthi ngithathe imali lade ngiyisebenza ngirent la ngihlala khona mama. Kodwa ngiyakuthembisa mama. Isuni nje izinto ihamba kahle mami ngizofika ngikhokhe inkomo yakho mama. Ngizofika. Sicela ke into ezophatheka othembisayo. Angisho uyathembisa ukuthi uzokhokha. Yeah. Sicela into ezophatheka uthe ukwazi ukwenza imali ngoDisemba. Yeah. Manje sikhuluma nje uJulayi uyaphela. Yeah. So uneshow ukuthi ngoDisemba uzokhokha. Hey kodwa manje u45,000 mama. But iso thathile elakhe. So uyena Elami ngiyalifuna. Ngiyalifuna mfana wami ngiyalifuna. Manje bengeke ngikwazi mhlawumbe ukuthi ngihlephule mhlawumbe ngawo uDisemba kancane mhlawumbe phinde futhi nangomunye uDisemba mhlawumbe olandelayo. usayimise ngokulobola kade. Uyimisele ngani ngingane yami? Mawuhlephula kwinkomo iseyodwa kamama. Shuthi yo Amasente kahle awakavumi kahle mama. amashumi nosheli nabakahlangana. Abakahlangani kahle. But umisa kanjani ke njengoba uma ethi uyayifuna inkomo yakhe? Hawu manje ngamthembisa ukuthi mina ngizolokhu ngihlephula makhono okuhlangana nawo ngihlephule ngoba umthabisenge ngiyamthanda. Okay. Inhliziyo yami yonke futhi. Uthandana naye kuphela umthabisenge? Ayekho omunye? Akekho omunye Ayekho yena. omunye? Akekho. Uyazi le video le ngabuka abantu abaningi kabi. Akekho omunye. Okay. Akekho omunye. Ngicela ukukusayinisa ke la uzokwenza wena isivumelwano sokuthi ngoDisemba na kanjani. Anginankinga mama. Ngicela ukuthi ningidlulisele. Anginankinga mama. Okay. Ngicela ungisayinele nje. Lelo phepha lelo lichaza ukuthi wena na kanjani uzokhokha inkomo. Mhlawumbe mama kwenzekile mhlawumbe ngashawa isikhathi ayikho intero mhlawumbe. Wena uzibekele uDisemba ngisho wena ochazile ukuthi Uzokushaya kanjani ngoDisemba isikhathi? uyakwazi ukuyenza imali. Yebo ngiyakwazi ukuyenza kodwa njengoba bengichazile nami ngineyingqinamba nami khona into mhlawumbe ngenzeka mhlawumbe ngibambezeleke mhlawumbe kuba phela imali lesikhuluma ngayo. Ukhulumisane nomali lokho. Angizwa lutho. Uthe ngoDisemba mfana wami. Ngithatha uDisemba ke mina. Ngiyasuka manje ngiyokhuluma nobaba kaMendi ngiyamtshela ngoDisemba. Angisithathe sinye story. Mawami. Kodwa ke ngicela mawami ngiyayicelela mawami ukuthi ungivumele ukuthi mhlawumbe ngiyacela mawami ukuthi ungivumele ngiqhamuke nalokho okuncane engaqhamuka nakho ngaleso sikhathi. Yindaba uthi nalokho okuncane ngoba uyachaza nje ukuthi ngoDisemba uyakwazi ukuyenza imali. Kodwa manje u40,000 emkhulu kakhulu mama. 45 yo ngeke. It's too much for umuntu ofana nami kanje mama. Ngiyacela ungisayinele ingazicisha ifoni. If akuhlangani ngoDisemba wangiphoqa. singayithatha. Siyidayise Wangiphoqa. Hayi fridge likhona. Ngalithatha ifridge iredo nayo ke imshini ke le ngisebenza ngayo kodwa ngazi ke mayithatha imshini. Yona into enginayo umpede. Ngoba nginayo ngisho imoto futhi ngihamba ngeenyawo. Asike sithi solinda uDisemba. Yebo. If uyahlephula and ukuhlephula kwakho akufiki 45k uma awushoyo ngeso lakhe ukuthi yena usungaxoxisana naye uyena ozoshitshela noma khona into efasithatha endlini yakho sidayise ukuze kuphume imali yakhe mekuwukuthi uyahluleka so njengoba ukhala manje kusaWuJulayi mina bekisihlambe uzothembisa into ebhekile kusasele uAugust kusasele uOctober kusasele uNovember so mawukhala manje ungakaboni ungakafiki November ngilahlisa nethemba. Mama the way izinto zingakhona njengoba ngichaza nje mama kunzima kodwa ngizozama ngoba sengilenzile icala and icala lami ngiyalivuma icala lami
kube wrong nami ukuthi ngithatha inkomo kamama ngaphandle kokuthi ngenze ngendlela eqondile ekufanele ngenze ngayo ukuze sibe nobudlelwano obuhle mina noma kaMthabiseni. Awuqoqa icathulo zamama. If indodakazi yakho yehlelwe lesi simo lesi and athi umuntu oyonile akakwazi ukuhlanganisa, uzahlanganisa bethe ngoDisemba sikhuluma manje uJuly, ungenzeni? Ungafila kanjani? Bengafila bad. Indlela umazizwa ngakhona yena manje. Yeah. So njengensizwa ngithembe wena. Ngizozama mama wami ngoba ngiyamthanda Thabiseni. Ngizozama. Thabiseni, uyamazi uthini futhi? Umsebenzi wakho ukumi qoquzela. Ngiyabonga kakhulu ngesikhathi sakho. Khona into esadinga ukuyisho udlulisa kufuthi mama? Ayikho. Ayikho into engizoyisho ngilinde yabona lo December. Okay. Uyamuzwa ngomama ukuthi ulinde uDisemba njengokuthembisa kwakho. And ngiyabonga kakhulu ukuthi ususayinile. Ngiyabonga nje isikhathi sakho. Buka lapha ekhaya sikhetha ukuthi sigoqele la ngesimanga sokuthi uyasho ubhuti ukuthi akaphike ukuthi uyena, uyavuma ukuthi uyena uwonile uMthabiseni, but ke uthi akakwazi ukuhlanganisa okwamanje. Yena ukwazi ukwenza imali kahle hle ngoDisemba. So usayinileke. Sithemba ukuthi ngoDisemba na kanjani. Meke ukuthi uyashaya lo Disemba lutho ukukhokha ubhuti wabantu kosiphoqa ukuthi sithathe izinto ezisendlini yakhe esingayidayisa ukuze zizohlanganisa le amount athi uma uyayifuna ngeso lakhe. Ngisho akuthi uma ubefuna 200k ngesimanga sokuthi uyena owazala uMthabiseni, uyena umuntu one right yokusho ukuthi ufunani ngeso lakhe. Ngiyacela usingakhohlwa ukuthi subscribe, ulike, share, mina ngiyithanda kakhulu. Bye.